Sanibonani, umqeqeshiwezinsizwa lo. Kunensizwe ezingibhalelile la. Umfowethu oqala ubhalile wathi, "Sawubona mqeqeshi, ngiyethemba uyaphila." Well, ngiyaphila mfowethu, ngithembe nawe ukuthi uyaphila. Uthi bafike nginenkinga la. Okungenzeka ukuthi nabanye abafowethu bake babe nokubhekana nayo lenkinga. Uthi bafike nginenkinga yokuthola abantu abathanda ukugqoka amablukwe. Manje ngike ngingathandi ukumtshela ukuthi angiwathandi, nginqena ukuthi uzothi ngiyamshintsha. Manje mina ngiyinsizwa ekhulele emakhaya, ngifuna intombi igqokiswe kwenkosazane ihlonipheke, babone nakithi ukuthi cha ngilethe umfazi. Uthi bafike ngibatshele ngendlela engikhuliswe ngayo noma ngiyoqonywa emakhaya. Uthi-ke ngibonise umqeqeshi ukuze ngithathe umfazi engeke ngizisole ngaye. So ayivala lapho kumfowethu. So uyabona bafuna ekufanele uunderstand. Isikhathi esesiphila kusona asisafani nesikhathi sakudala. Bokudala mangabe umuntu wesifazane egqoka iblue kwakuyinto eyihlazo ngendlela eyisimanga. Kodwa manje even etolo aseyakhishwa amablue abantu besifazane aseyagqokwa kungabi nankinga, yabo. And nabo bayazi futhi njengoba bewagqoka ukuthi ikuphi la ngafanele khona bewagqoka, yabo. So ngiyafisa ukwazi wena ukuthi njengoba iblue ungalifuni mhlambe yini ukuthi mhlambe limveza umzimba ukuthi ume kanjani, noma mhlambe kunesizathu wena ongalithandi engenzeka ukuthi mhlambe ikona ungalithandi iblue. Ngiyafisa ukwazi, ngiyabo. Kodwa bayazi ukuthi njengoba iblue eligqoka mangathiwa mhla eyakini mhlambe sekufika leso sikhathi uyakini, uyazi ukuthi ngeke azafaka iblue, uyofaka ingubo, uyofaka ingubo le yakufanele ayifake, kodwa nje ayi iblue ngeke azaligqoka, ngiyabo. Bayazi, ngiyabo. So wena njengoba ungalifuni iblue, ngiyacabanga ukuthi kufanele wenze njani, uthole umuntu wesifazane ongalithandi iblue njengoba nawe ungalithandi. Nginesiqinisekiso sokuthi bakhona abantu besifazane abanjalo abangathandi nje ukugqoka iblue, yebo. So uma ukuthi mhlambe uyabona kunzima ukuthi umthole umuntu kanjalo, well kuyofanele ukwamukele mfowethu ukuthi amablukwe ayagqokwa, nabo ayagqokwa amablukwe. Kodwa mhla eseyakini ngeke aze afike kini neblue. Mina nginankinga neblue, kodwa noma ngathi useyikhaya ngiyafuna aqenze njani egqoka ingubo futhi nayo ukunderstanda ngeke azabe nankinga. But ukuthi agqoke iblukwe, mfowethu nginabo osisi bayawafaka amablukwe, bayazifaka iziketi, bayafaka izingubo, yabo. So I'm sure ukhona umuntu naye wesifazane ozomthola ongalithandi iblue. Kodwa mawukuthi awumtholi, well kuyofanele uunderstand, ngoba mangabe uzothola umuntu nje ogqokela izingubo, agqoke iziketi, aphinde afaka amablukwe bese uthi naye angabe safaka amablukwe, yabo. Ngithothi yena akayithandi leyo nto, mhlawumbe ugcina umfosa ngenkani. Lapho kuyobusa ungenzisi, yobusa umphuca inkululeko yakhe ngamanye amazwi, yabo. So yena into athanda ukuyenza nayibona nje i-right emehlweni akhe, uyobusa umphuca leyo nkululeko ke ngenxa nje yokuthi wena iblue awulifuni, yabo. Then ugcina uswenzisa kanike mangabe unjalo, ugcina uswenzisa umzali ngoba phela intombazana kufanele yenze njani, iphuca inkululeko. Kuyaba sekuthi usuyishayela umthetho manje yona isakwazi ukudlondlobala othandweni lakho, ngoba ngeke azayigcine yonke leyo mthetho omshayela yona, eminye uzoyiphula ugcina usumfaka isibhakela, yabo. So isikhathi esiningi nje ingakho ubona kushawana othandweni, ngoba umuntu vela akhethe kuba umzali wentombazane esikhundleni sokuba ubiyisokalana noma beyi-boyfriend yayo ingane, avela bomzali athathe irole yokuba umzali. Kodwa intombazane ezaziyo ukutshela kahle emehlweni ukuthi yabona awusiyena wena ubaba wami, yabo. Uyokutshela nje mhla usuyishayela umthetho. Umthetho wenu nobabili akube yinto enivumelene ngayo nobabili, yabo. Ungabe ukuthi wena nje uthi hayi kunje, yena nje ukuthi uzizwa kanjani ungayisebenzi indaba yakhe. Mabwenza kanjalo ke cha ngeke kuze kulunge. So ngingathanda ngakujabulela nawe mfowethu ukuthi ke ngizumbono wakho ukuthi wena ubona kanjani kulolu daba la mfowethu njengoba ethi iblue akalithandi. So ngakujabulela ukuzwa nje ukuthi esikhathini samanje njengoba engalithandi iblue unobona kanjani. So ke masiqhubeka ke umfowethu wesibili ke ubhalile naye uthi umfowethu, "Sawubona mqeqeshi wami, siza naku nginenkinga." Uthi umfowethu ke sengikwenze konke
Yamuzwa umfethu uthini? Uthi umfethu sengikwenze konke lokhu othi asikwenze uma uyoshela. Okay. Uthi bafuke ngiyaya kumantombazane futhi angisabi nginaso isibindi. Very good. Yabona mangabe unesibindi sokuya. Hayi, kulula ukuthi uyithole intombi. Yabo, so ungayishawela nje izinto ezincane. But mangabe unaleso sibindi sokuya ngoba into eyinkinga kakhulu uthatha leso step sokuthi uyaya kuloya muntu. Ayiyona part enzima kakhulu leyo. Kodwa uthi uzofika uthini? Hayi lokho okunye okugcinywana. But ukuya kuyena umuntu kodwa ke mangabe uthi unesibindi sokuya kulula kakhulu. Uthi bafoke uma ngikhuluma nawo ayanginika izinamba mase kuba yimi obhedayo. Inkinga iningi lawo engithola izinamba zawo aya WhatsApp. Kuyangihlula mina mqeqeshi ukukhuluma nentombazane ku WhatsApp. Ngivele ngibone sengathi yonke lento engiyishoyo ayina sense. Uthi futhi ke ngifunda e-UKZN eHoward. Izintombi zigcwele icampus kodwa anginayo ngisho eyodwa. Izinsizwa zivalela day by day kodwa mina lutho. So ayivala lapho umfowethu. Yabona vele uzokhuluma into engena sense kwintombazane mangabe ukuthi on WhatsApp usebenzisela ini ukuthi uyashela khona. Yabo. So mangabe ushela ku WhatsApp njengoba ngihlezi ngisho ukuthi usukuyigwala mangabe njalo. Kodwa ke ayikho inkinga. So mangabe wena ukuthi umfowethu WhatsApp unqinela lokho ukuthi hayi mangikhuluma naye ku WhatsApp ngizobe ngikhuluma into engenamqondo. Well, ngiyacabanga ukuthi kufanele u-understand ukuthi mangabe usebenzisa mhlawumbe ukhuluma naye kufanele uqinisekise ukuthi usebenzisa njengethuluzi nokuthi nihlangane. Yabo nikwazi ukuthi nibonane. Yabo ungamsheli. Kodwa ke mawukuthi wena njengoba uchaza ukuthi ke into oyijwayele uyafona. Yabo. So njengoba uyithatha inamba kwintombazane then ngiyacabanga ukuthi into ekushayayo uveke uyithatha inamba mhlambe bese uyayifonela ingane without understanding ukuthi njengoba umfonela lo muntu umfonelelana. Yabo. Because yabona mangabe kuukuthi ngempela u-understand kunjalo uvele nje usuyithathile inamba mhlamba udlulisa even mhlambe nosuku noma 2 days. Yabo usuvele uyamfonela nje nakhona mangabe umfonela understand ukuthi yini inhloso yakho then kuba inkinga. Kodwa ke ngeke ngithi mina ngoba ngiyazi inkinga yakho kuphi mfowethu ukuthi njoba usuyithatha inamba ubheda kanjani asibange sisalithola lelo thuba lokuthi uchaze ungivezele ungibeke esithombeni ukuthi ke ubheda kanjani njoba usuyithola inamba yini ojwayele ukuyenza. Yabo. Kodwa ke kusona namhlanje mangabe usuyithathile inamba awuqale manje njoba ngihlezi ngisho mhlambe uyakwazi lokho mhlamba ukwazi. Ngiye ngithi dlulisa 1 day noma 2 days bese uyamfonela. So mangabe umfonela awumfoneli nje just ukuthi uyamfonela ngoba intombazane uthatha inamba yakhe. Kusuke kunenhloso and inhloso yalokho yini ukuthi umnikeze inamba yakho. Angithi yana inamba yakhe usuke usunayo. So mangabe usumfonela nje ukumbuza nje impilo bese mhlamba umbuza ngalokho enahlangana ngakho mhlambe khona into ayenza ngalelo suku nihlangana ezothatha inamba yakho. Ambuza uthi hayi wahamba kahle ni kule yanto wena wazi ukuthi mhlawumbe nihlangana wayeyokwenzana nakhuluma ethi uyokwenzana. Umbuza ngaleyo nto then uthi hayi bese uyamtshela ukuthi hayi iyona inamba engitholakala kuyona le. Yabo. So mangabe wenze njalo wenze njani umnikeza inamba yakho indirectly. Then sekuba kena ukuthi uyayithatha initiative yokuthi uyayisave noma wenze njalo. But nje mangabe isavile ngeke ngithi ke uye ubone ku WhatsApp mhlawumbe usubona ama status akhe ningakakhulumi. Yabo indaba so seyisavile inamba yakho ngoba phela wena yakho usavile. Na mangabe save yakho then automatically usuyakwazi ukubona ama status akhe. Nakhona ke ungarush kube ukuthi uyakhomenta ama status akhe noma usuyagijima usuyomlokhuza usuyomkhulumisa khona ku WhatsApp. Relax, funda ukurelax. Amatata iwona ayinkinga. Ispeed siyabulala. So then mangabe senenamba yakho kuyakusiza ukuthi ke mangabe usumthinta ke ngosuku olulandelayo noma ngalo leyaso kuba ukuthi uhlela umhlangano phela ukuthi nibonane. Nabo kubalekile lokho. Yabona ukwazi ukukhuluma efonini nentombazane uhlezi uyifonela mhlambe kodwa ungalihleli usuku ngoba lapho siveza njengomuntu ongazi ukuthi wenzani. Yabo. So mangabe usumfonela usuyamhlela ke manje naye usuku umtshela ngakujabulela ukubona
angasithola nini isikhathi sokuthi nikwazi ukuthi nibonane. Then sokuba kena ukuthi wenze njani. Njengoba ngitshela ngithi intombazane emangabe izimisele ngawe alambile amathekeni la ngaphandle. Wena ungayitshatha hayi intombazane awumfundi umuntu wesilisa uyancengwa. No, nabo bayasidinga labantu ngendlela eyisimanga. Wena ke mhlawumbe ungayazi but bayasidinga ngendlela eyisimanga. So mangabe igcwele ngawe iyakulekelela ayikwenzeli izinto zibe nzima. Mangabe uhlela umhlangano nawo ukuthi nibonane mangabe igcwele ngawo ngeke nje ivelise ukuthi hayi ngibhizi njena futhi angazi ukuthi nje isikhathi ngosithola nini. Wey lo muntu intshisekelo yakhe sokuyibelow 50%, yabo. But umuntu one intshisekelo nje ehlambi 50% kuyaphezulu, as much as busy ekutshela ukuthi yazi ngibhizi kodwa isikhathi ngiyosithola nini, uyasuggest ukuthi okay ngibhizi okwamanje but ngizoze ngibe free nini mhlambe ngesikhathi esiwukuthi noma ngosuku olukuthi. Then kube kwena ukuthi wena uyobubambekile ngalolo suku noma uyakwazi ukuthi usithole isikhathi nibonane. Hlela umhlangano ukuthi nibonane. Mangabe ungabonani nethekeni ngeke kuze kukulungele. Ziningi izinto ezenzakalayo abantu mangabe sebe face to face, and isijwayeze ungamshayeli ocingweni na WhatsApp, kodwa ke njengoba uchazile ukuthi WhatsApp akuyona into omandla kuyona, yabo. Kodwa nje nakhona mangabe usukhuluma naye ukuthi nje uyawusebenzisa ukuthi nikwazi ukuthi nixhumane, yabo. Kukanjalo njengoba ubona bevalela nje baya understand bona ukuthi umuntu fanele uhlangane naye. Mangabe seninaye ukuze phela umhlabe noma umvalele, at least kufanele kube njani, okokuqala vele step ukuthi nibonane. But mawungahlela umhlangano uzolo ifonela igcina ingasalibambi bonza wena umushela isikhathi. So ngiyathemba mfowethu uyangizwa ke mawukuthi mhlambe khona la ushoda khona uyobuso uphinde ungithinta ke mfowethu ukuze sizokwazi ukuthi sibonisane sibone ukuthi into yakho simisa kanjani. But ngiyathemba ukuthi uyangizwa nephutha lakho uyalibona ukuthi libe kuphi. Ubuze nakubona ukuthi njengoba bevalela benza kanjani. Uthatha ama clues kubona uthathe ucoshe phela kulokho ubone ukuthi wena kuyakusebenzela yini, yabo. Awazi ukuhlala nabantu, awazi ukuhlala nama-millionaire wena awunamali, yabo. Kahle umuntu osuke eganga lapho bani wena, yabo. So ke take the initiative, ubabuze nabo ukuthi abafuna nenza kanjani bekucobelele ngolwazi. So mangabe unesifiso sokubhalela umqeqeshi wensizwa ungambhalela kwi-email ethi mqeqeshiwezinsizwa@gmail.com. Uma nje mina nawe ufisa sibonisane ngodaba lakho ukhumbuleke mfowethu ukuthi umqeqeshi wensizwa ikhale njabulo, sho mfowethu.